Welcome back with it it's Chef Soul TV News. If you are new, please don't forget to follow us on Facebook and also like our YouTube page at Chef Soul TV News. So bafethu la udaba oluthinta ke umndeni lapha ke ekutholakala ibhokisi khona ke egcekeni lana ke uyathuka lo mndeni uthuswa yisona lesenzo kuthiwa ke uyathuthumela futhi ke uhlalele ke uvalweni umndeni ke wakwahlalisa emacambini emandeni la khona ke ngemuva kokuzithela lapha ke phezulu kwebhokisi lomncwabo ngomsombuluko ekseni khona lapha ke egcekeni umndeni ke okunkosazana lapha ke nokukhanya Hlabisa utshele ke abezindaba ukuthi ke sebethuka izanya ngoba abazi ukuthi ke lokhu kumayelana nani. Uthe ke bakholwa ukuthi ke lo muntu oshiye ibhokisi kukhona ke umlayezo oshubile behlosela lapha ke ukuthi awudlulise emndenini wabo. Uthe uma eqhubeka nako ukuchaza uthena ke okubakhathaza kakhulu nje ukuthi ke akekho umuntu ke abeqabene naye. Lokhu ke kuwethuse kakhulu lo mndeni osekuletha ke kakhulukazi netwetwe kuwo lo mndeni ukuthi ke ibhokisi noma ke eboxini bathe bafice ke izithombe ke zabantu ke abangu6 ezibaziwe ekubeni ke nabo bengu6 emndenini. Uthe ke kubazwe abesilisa abane ekubeni ke bebane abantu besilisa kona umndeni. Uveze ukuthi ke kubazwe nabesifazane ababili baze ke babashuqulisa ke emakhanda lapha ke ekubeni ke bebabili futhi ke abantu besifazane abakhona kuwo lo mndeni noma kulo lelikhaya. Ubaluleke nokuthi ke abangabazi kancane ukuthi ke lona umlayezo oshubile odluliswa ke kubona ke ngumuntu othile phakathi eboxini. Unkosikazi Hlabisa lapha ke uthe bekukhona ke negazi athe yikhona ke impela ke okubenza bangenwe ke ngamanzi emadolweni. Induna ke yendawo umnumzana Bongani Msweli ithe kuyakhathaza kakhulu ukuthi ke kutholakala ke ibhokisi semagcekeni ke awo lo mndeni. Ubekhuluma ke nabo abezindaba ekhona ke kuyo le ndawo nayo induna ikhale ngomyalezo ke ethe kungenzeka ukuthi ke udluliswa ke kwabathile. Ngaloko lokho bafethu bengifisa ukuthi ke ni comment nizwakalise ke imbono yenu if ever ukukhona mhlambe ongakusho mayelana nalo lolu daba. Ngibonge kakhulu ukuthamela le video.